Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibando kubingelelayo ngithi uJesu Kristu uyiNkosi. Muhle uNkulunkulu wethu sithandile, namhlanje salibona usuku oluhle kangaka. Siyalijabulela thina, siyalithokozela ngoba phela kufanele ucomplain. Mhlawumbe usuwonile nje Nkosi yami, ngiyazisa. Wazikhala waqamba amanga wathi ngafa amakhaza, kodwa ufile uyaphila. Kodwa bakithi uzongena kanjani ezulwini? Mhlawumbe usubalisile nje wacomplaina kuNkulunkulu. Udinga ukuxolisa, uhambe ngobungcwele ukuze udle umbuso wezulu. Bazalwane, ngine-concern encane, ayinkulu kodwa incane. Mawuthanda ayincane, inkulu. Kusukela kusile kuze kube manje sekuphuma abantu abangaphezu kwa-15. More than 15 wabantu sebephumile. Angazi kwenze njani. Ngikholelwa ukuthi kungenzeka ukuthi wena uyazi, phela ukuthi awuthanda ukusho. Phela akekho umuntu operfect. La ngi-wrong khona kufuneka ningitshele ukuthi ngi-wrong la. Kodwa nje ngifuna ukuyisho leyo nto ukuthi kuyathusa kakhulu. Angazi ukukushiyaphi wena olethe loyo muntu, kukubekaphi ngempela angazi. Nokho-ke sisemkhosini usuku luka-5 lolu, usuku lokugcina. Sisemkhosini wokubonga uNkulunkulu. Kungaba kuhle ukuba siguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu. Babongcwele, babolungileyo, egameni likaJesu Kristu iNkosi yethu ngiyakhuleka. Udalile izulu walendlala, udalile umhlaba ophanyekezeni. Ungusomandla obongekayo. Wena wedwa iNkosi yamakhosi, umbusi wababusi, wena wedwa onokungafi, uhlala ekukhanyeni ongesondelwe kukho. Ungazange ubonwe muntu nongebonwe, makube kuwe udumo namandla aphakade, uNkulunkulu wokuthula. Siyabonga ukuthi usigcinile kulo mkhosi usuku lwesi-5 lolu. Mawusasithandile wasigcina, sizodla kusasa ekuseni. Siyakudumisa uNkulunkulu wethu ngokwazi nangokukholwa ukuthi indumiso yethu uyamukelile. Siyabonga ngokusipha indodana yothando lwakho okukuyo sinokuhlengwa nokuthethelelwa kwezono. Yena engumfanekiso wakho uNkulunkulu ongena kubonwa, le ndodana yakho eyizibulo lezidalwa zonke. Ngokuba wena Baba weNkosi yethu uJesu Kristu wadalela kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, okubonwayo nokungabonwa, nokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa ngoJesu, kwadalelwa yena. Wena Nkulunkulu wayibeka indodana yakho ngaphambi kwakho konke, nezinto zonke zimi ngayo. Yona iyinhloko yebandla engikuqala, izibulo kwabafileyo, kuze yona ibe ngiyokuqala ezintweni zonke. Ngokuba kwaba kuhle kuwe Baba, Nkosi Nkulunkulu Jehova Sebawodu, ukuba ukugcwala konke nokuphelela konke kuhlale endodaneni yakho uJesu Kristu iNkosi yethu, ukuba ngayo wena Nkulunkulu ubuyisane nakho konke, esenzile ukuthula ngegazi lesiphambano sakhe. Siyazi ukuthi unguNkulunkulu wawusekela umhlaba, izulu lingumsebenzi wezandla zakho. Siyazi ukuthi kuyobhubha lokhu, kepha uyokuma, yebo, kuyakuguga konke njengengubo, njengesambatho uyakuguqula, kuguqulwe, kepha unguwe njalo, iminyaka yakho ayisoze yaphela. Sandleni sakho khona ukujula komhlaba, iziqongo zezintaba ngezakho zonke, ulwandle ngolwakho walwenza, nomhlabathi owomileyo izandla zakho zawubumba. Okwethu thina bantu ukuthi size kuwe sikhuleke, sikhothame, siguqe phambi kwakho Jehova,
menzi wethu, ngokuba wena unguNkulunkulu, thina singabantu bedlelo lakho nezimvu zesandla sakho. Yingakho wasithumelela indodana yakho, wayinikela ngenxa yezono zethu, ukuba sithethelelwe sihlanzwe ebubini bonke. Okuhle kakhulu ngawe, unguNkulunkulu omkhulu onamandla, owesabekayo, ongakhethi buso bamuntu, nongamukeli imvuzo, ongathengwa ngemali, awubrayibwa. Uyenza ukwahlulela kwezintandane nokomfelokazi. Uyathanda umfokazi ngokumnika ukudla nezingubo. Jehova Nkulunkulu wethu, sipha amandla okukukhonza sinamathele kuwe. Indodana yakho iludumo lwethu, ingumhlengi wethu, insindiso yethu, esenzele izinto ezinkulu nezesabekayo amehlo ethu azibonileyo. Ngokuba konke okusezulwini nasemhlabeni uNkulunkulu Baba ukunike wena, Nkosi Jesu, ngowakho umbuso, Jesu Kristu Nkosi yethu. Wena uphakeme, uyinhloko phezu kwakho konke. Ngcebo nenkazimulo kungokwakho, kuvela kuwe. Wena ubusa phezu kwakho konke. Esandleni sakho kukhona amandla nezikhwepha. Esandleni sakho kukhona ukukhulisa nokunika bonke amandla. Wawusuzithobisa phansi kukaBaba iNkosi uNkulunkulu Jehova Sebawothi, unini mandla onke. Ngalokhu uNkulunkulu wethu siyakubonga, siyakudumisa, situsa igama lakho ngoJesu Kristu wasipha yena, nangomoya wakho ongcwele isibambiso sefa lethu. Kube ngukuhlengwa kwabangabakho ukuze kutuswe inkazimulo yakho. Sibonga igama owasinikeza lona, walinika iNkosi uJesu, esisebenza ngalo, eliguqisa amadolo ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Nezilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu uyinkosi. Kube udumo kuwe, Nkosi Nkulunkulu Jehova Sebawothi Somandla. Siyabonga, siyathobeka. Udumo lonke lungolwakho, lukufanele, izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade, ngoJesu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele ngendlela emangalisayo. Ngiyaxolisa nje, bengizwa kunendumiso. Kuwusuku lokugcina simbonga, simdumisa ukuthi ake simusho. Ibongo zeNkosi aziqedwa. Ake simqephuze, simjabulise ekhaya ezulwini. Hayi, simjabulise. Ngiyathemba uyajabula ukuzwa ukuthi siyamazi. Wena okwakho nje bekuwukuthi uthi amen ekugcineni. Uma uvumelana nami ngalo mkhuleko, uthi nje amen, makube njalo. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Sizoya-ke ezweni lethu esidumisa ngalo, AmaHubo 103. AmaHubo 103. Bengazi ukuthi sophela isikhathi umuntu esasele laphaya kuvesi 3. Yazi bengingazi, kodwa sengathi kunjalo-ke. Asifunde-ke. Mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Uyena othethelela zonke izono zakho. Uyena owelapha zonke izifo zakho. Uyena okukhulula ukuphila kwakhe ekubhujisweni. Uyena futhi oze aqhelise ngomusa nangobubele. Uye futhi osuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle, azabuyisa ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa, unguNkulunkulu ophilayo. Sisaqhubeka-ke nendaba yethu. Ngifuna ukusho ukuthi uNkulunkulu uma esekuthethelele izono zakho, kunomsebenzi alindele ukuthi uwenze, ngoba phela uthethelele izono zakho. Lo msebenzi siyawuthola wenziwa uye kumaHubo 147:3. Uyaphilisa abenhliziyo echobozekileyo, izilonda zabo uyazibopha. Kwenziwa uyena lokho. Uyaphilisa abenhliziyo echobozekileyo, izilonda zabo uyazibopha. Ngesikhathi inkosi uJesu isehambile yabuyela ekhaya ezulwini,
yathi kunifanele ukuthi umoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele ozothunyelwa egameni lami eze kube uzohlala kini phakade. So lo bekuwumsebenzi kaNkulunkulu ukuthi aphilise abenhliziyo exubuzekileyo nezilonda zabo azibophe. Kodwa manje useyishintshile lento. UGcobo walibeka kuthina ukuthi siwenze lo msebenzi, and siwenze ngokuthembeka. Usilindele ukuthi siwenze. Ngoba u-Isaiah 61 verse 1 uthi umoya weNkosi uJehova uphezu kwami, ngokuba uJehova ungigcobile ukuba ngishumayele indaba ezinhle kwabachotshoziweyo. Yezwa-ke, kulokhu yena bekwenza usededele thina. Khumbula phela i-Great Commission kuMatthew 28 uthi uJesu hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhabhadise egameni likaBaba nelendodana nelikaMoya Ongcwele, nibafundise ukugcina konke enginifundise khona. Athi bheka nginani kuze kube sekupheleni kwensuku. Iwona msebenzi lo fanele siwenze bazalwane, ngoba sigcotshiwe. Angikhulumi mina ngokugcotshwa komfundisi, ngikhuluma mina ngokugcotshwa kwekholwa eselithethelelwa izono okufanele lilethe amanye amakholwa kuNkulunkulu. Ngoba umoya weNkosi uJehova uphezu kwakho, ukugcobile ukuba ushumayele indaba ezinhle kwabathotshisiweyo. Qhubeka uvesi 1 ka-Isaiah 61 athi ungithumele ukubopha abanhliziyo ezaphukileyo nokumemezela ukukhululwa kwabathunjwa nokuvulelwa kweziboshwa edilongweni. Bazalwane, angazi umuyazini ukuthi sinomsebenzi. Abantu ababoshwe uSathane bazokhululwa yithina ngegama leNkosi uJesu. Thina kumele sizobopha inhliziyo zabantu abaphukile. Ihlazo ukuthi khona umzalwane ongaphulwa omunye umzalwane, kanti umzalwane kufuneka ambophe la elimele khona. Kodwa uthola ukuthi thina abazalwane siyalimazana. Angazi-ke mina songena kuliphi izulu. So sigcotshela ukushumayela indaba ezinhle kwabathotshisiweyo. Lukhona lolu hlobo oluthotshisiwe. Umuntu othotshisiwe, othotshiswe phakeme, noma othotshiswe nje ngoba uNkulunkulu efuna ukumsebenza. Ikhona lonto uNkulunkulu mayefuna ukusebenzisa akuthobise nje uthobe. Abantu bakubuke bakweye, abantu bakudelele. Noma ubani akhuluma into ayithandayo kuwe, noma ubani azenzele nje. Ngisho nezingane ungazothola zikushaya nje, ungahlonipheki. Cha, uthotshisiwe. uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngawe. uNkulunkulu ufuna ukushumayela ngawe. Bese bakhona abaphakeme abathotshiswayo. Akushaya uNkulunkulu akuphuce zonke izinto ukuze uthobe uye kwamhlaba. Kahle kahle ukuthobisa nje ufuna ukukusebenzisa. Uyabona ngeke usebenze uphakeme kanje. Ngeke uye kubantu bakho uphakeme kanje. Uma ekuthobisayo uNkulunkulu ukuthobisa ngendlela eziningi ehlukene. Methanda kuthobise ngengane yakho. Ngeke ngizwe nje abanye bekhala, ingane yami idla ama-drugs, ingane yami this, ingane yami that. Usekhohliwe ukuthi wadelela umakhelwane noma wamhleba ebona ingane yakhe yenza lokho. Uyakuthobisa uNkulunkulu manje. Uyakuthobisa manje sekwenzeka kweyakho. Wakhuluma kakhulu, ubona umfana wamakhelwane ehamba emithisa, eyakhe isencane ikhulile manje, iyona eyenza lo msebenzi. Uyathotshiswa. So ukhuleka nje thina abanye sikucelela uNkulunkulu angezwa ngoba uyakuthobisa. Mawusuthobile wabuya kwamhlaba, wakwazi ukuhlonipha wonke umuntu, wazi ukuthi leyo nhlanhla onayo esikhashana, lo hluphekayo kusasa uzobe engasahlupheki. Impilo iyajika, uyakufundisa uNkulunkulu. Athi umpostoli Phawuli, ukulamba ngiyakwazi, nokusutha ngiyakwazi. Lapha kwabaseFilipi chapter 4 abesethi nginamandla okwenza konke ngayo ongiqinisayo. Kufika ikhathi zokulamba siyathotshiswa. Kufika ikhathi zokugula siyathotshiswa. Kuthi ungacabangi ukuthi wena wedwa ugula wena uyakuthanda uNkulunkulu awuguli. Ezifu abagulayo uNkulunkulu akabafuni. Akuhambi kanjalo. Nangu uJobe. uJobe isikhathi esinje
ngisafudumala. Hey bakithi, uJobe wayengcwele, uNkulunkulu uyamncoma uthi akekho ofana naye emhlabeni wonke. Kodwa futhi ekugcineni akekho wangena ebuhlungwini njengoJobe. So uNkulunkulu nezinto zakhe nje ngeke simqonde, ngeke sim-understand. Ingakho indlela zakhe ethi ziphakeme kunezethu, nemicabango yakhe kuneyethu. Athi masimfune senokuthola, simbize seseduze. Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe, abuyele kuJehova uyoba nomusa kuye, abuyele kuNkulunkulu wethu. Ngiyalithanda lo musho uthi ngokuba uyokwenza ukuthethelela kube kukhulu. Sonile bazalwane, uzokwenza ukuthethelela kube kukhulu. Hayi, angibalelisi inkonzo yethu yokugcina le sikulo mkhosi wokumbonga uNkulunkulu. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga uthando, sibonga ukugcinwa, sibonga ukulondwa. Busisa lona loyo lalele alizwa lenza izwi lakho. NgoJesu Kristu inkosi siyacela. uJesu Kristu inkosi. Amen. Babunsi bando ovalelisayo uthi uJesu Kristu inkosi.